Lesike izindaba Z1KZNTV uyifundelwa uSamkeliso kaNqulunga angikwamukele mbukeli asikubhekelelezo ke ehamba phambili namhlanje. Lihlehlile Likazuma eMgungundlovu Isililo Kushona we-Action SA kanti ke sinikelelwe ngezinsiza esakwamaphumulo. Inkantolo enkulu eMgungundlovu ihlehliseleke umhlalulunye kuncwaba walonyaka ukuthola ke ngenqubekela phambili kwisicelo sokwedlulisa amacala azikalowo owabeke kumengameli wezwe uJacob Zuma. Ngaphambilini ke uZuma isicelo sakhe sokuba kuhoxiswe umshushisi uadvocate Billy Downer emsola ngokuchema ecaleni lenkohlakalo nenkampani yezikhali yaseFrance Icala sachithwa wabeke sesidlulisela kwenkantolo yokubuyekezwa kwamacala. Ijaji uPetquin uhlehlisele umhlalulunye kuncwaba icala lwabe engumengameli wezwe kuleli uJacob Zuma. Leli cala ke belihlezi khona la enkantolo ephakeme eMgungundlovu la ngikhona njengamanje. Uqueen ngesikhathi ekhipha isinqumo sakhe ukucacisile ke ukuthi ke usuku kwelolu lomhlaka lulunye kuncwaba usuku ke lapho ke okuyobe inkantolo iyobe ke ibheka khona ukuthi ngabe ke konke ke umnumzane Zuma akade ke ekwenza eceleni sizokhumbula ukuthi umnumzane Zuma ufake ke isicelo ke sakhe sokubuyekezwa kwecala lokuthi kususwe ke umshushisi uadvocate Billy Downer kulona icala lakhe. Ngalelo suku inkantolo iyobe ke izobheka nje ukuthi ngabe ke ikulungele yini ukuthi iqale ukuqula kwecala ngosuku ke elinqumile okulumhla 15 kuwona uncwaba kanti ke ubeke kanje yena ke uQueen ngesikhathi ke khipha ke isinqumo sakhe. And if unsuccessful, Mr. Zuma launching an application, if so advised, for leave to appeal to the Constitutional Court. 2, the adjournment is granted on the basis that if the application, in terms of Section 17(2)(f) of the Superior Courts Act, has been determined by the 1st of August 2022 and no application for leave to appeal to the Constitutional Court has been launched, the trial shall resume at 10 o'clock on 15 August 2022 and shall thereafter continue until 16 September 2022 and again from 7 November 2022 to 2 December 2022. Okhulumela ke iJacob Zuma Foundation umzwanele manyi ke uthi ke babone ngathi inkantolo ke ithi yona ke zonke ke izicelo zabo ngeke ziziphumelele kanti ke ubeke kanje ngesikhathi ke khuluma ke neziko le1KZNTV ngaphandle kwenkantolo. Lama date nje bebekiwe abekwe ngama assumptions a negative wonke okokuqala nje bacabanga ukuthi isizoluza bacabanga ukuthi mase siluzile sizoye Constitutional Court bacabanga ukuthi nalapho sizoluza yonke lento akukho la becabanga ukuthi sizowina khona so konke nje lokhu i-foundation yakhona nje yonke nje i-negative. Kanti kumhlaziyi ozimele ke impumelelo zikalala ubeke nengxoxo ekhethekile neziko le1KZNTV ngemumva nje kokuthi ke kuguqeke icala lakhe ke umnumzane uJacob Zuma khona enkantolo eMgungundlovu. Umhla ka1 ku-August kuzobe idate la khona inkantolo izobebheka ukuthi se-ready yangakanani ukuthi siqale ngomhla 15 ku-August. Ungabe isinqumo sivela eSupreme Court of Appeal sasikhona yini sikhona yini mhlawumbe isicelo esifake sokudlulisela icala le-Constitutional Court if sikhona isethi how far kulelo daba likwazi ukuthi lifinalizwe. Uma sokuthi konke kuhamba ngohlelo then mhla ka15 singa-expect ukuthi sithole ufakazi wokuqala esengene ebhokisini akwazi ukuthi athole ufakazi. Kanti ke njengoba sesizibile ukuthi ke kulindeleke ukuthi ke icala ke lakhe umnumzane Jacob Zuma liqale ukuqulwa ngayo ke inyanga kancwaba khona la enkantolo enkulu eMgungundlovu. Ezindabeni Z1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngisemgungundlovu. Iqembu Action SA kulesi sifundazwe saliveze ukuthi ke nakuba ebengakasebenzi nabo loyo beyikhansela leDA eThekwini uXolani Nala odlule emhlabeni ngempela sonto kodwa ke banethemba lokuthi ke ukujoyina kwakhe leli qembu ngesonto ledlule bekuzolikhulisa ngoba ke bawazi amava akhe awenzele umphakathi ngesikhathi ke sayikhansela kusuka ngo2016 kuya ku2021. Unala ke udlule emhlabeni engozini yemoto emgaqweni obheke emthunzini ngempela sonto okuvela ukuthi ke ubezama ukusiza abantu abebefelwe imoto. Sinosihlalo we-Action SA kusona isifundazwe kwaZulu-Natal umnumzane uMosa Kubheka sizozwa nje umuzwa wabo nokubazwela emva kokuthi obeyilungu leDA kade bemamukela ngesonto ledlule wadlula emhlabeni ngenxa yokuthi ube sengozini ngempela sonto. Mr Kubheka mhlambe njengosihlalo siyazi ukuthi uNala bekusawu umuntu kade mamukela last week
kodwa ke nje ukusbriefa nje ukuthi ngabe nizizwa kanjani mhlambe bese ninakho yini ukuxhumana noba kumuntu belikade senamamkelile vele. Angibonge kakhulu ngibingelele bonke abalaleli emakhaya ababukele emakhaya. Sibonga ithuba lokuthi sinikezwe 1KZNTV ukuthi nathi sizobhonga emswaneni ngokulahlekelwa yilunga lethu ubaba uXolani uNala. Impela kube kusethuse kakhulu masithola indaba zokuthi ubaba uNala akasekho obese yilunga le-Action SA ngokusemthethweni, aphinde futhi bese kulingelele ukuthi simamkele noma amukeliswe noma amkele kwi-provincial executive structure yakhona kwaZulu Natal ngoba sibona igalelo lakhe abesazosinikeza lona. Unfortunately wena Mahlase besingakaze sihlale phansi sihlaziye zonke izinto ngendlela mhlambe yokuthi ilephi igalelo asazolifaka nezinto akusafanele azenze. Kukhona mhlawumbe ukuxhumana nomndeni esinibe nakho mayelana nezinhlelo zokumfihla okanye sineke navakashela kona umndeni wakhona? Yebo, sihlalile sithumele ithimba lokuthi lihambe liyobona omunye wo-CCM bethu ngale endaweni yaseshowe ngoba kukhingcetshwayo sesinaso i-structure se-Action SA, so sicelile ukuthi bayovela izolo. Namhlanje ngikhuluma nje kulesibili sibheke khona nonobhala wesifundazwe ubaba uCaluza okuyena owamamkela kwinhlangano yethu Action SA. Sesiqoqa inhlelo enazo nje zeqembu kusona isifundazwe naseyifundeni ezahlukene. Zinkulu inhlelo ezinazo njengenhlangano, enye yazo ukuthi sikhulise i-Action SA kwisifundazwe sasekhingcetshwayo nakhona okusafanele siye khona siyolontsha futhi sibeke kahle wonke ama-branches akhona ngokusemthethweni ukuze kuqambe kushaya u-2024 sibe sesiredi ukuthi singenele ukhetho kwaZulu Natal yonke ngoba inhloso yethu noma umhlahlandlela esinikezwe uPresident ubaba uHelman Mashaba ukuthi siqinisekise ukuthi i-Action SA iba elinye lamaqembu amakhulu kuza ku-2024. Indawo esibheke kakhulu ukuthi noma singaba iqembu lesibili eSouth Africa yonke. Onguthishanhloko wesikole samabanga aphezulu eHlonono Secondary kwamaphumulo enyakatho nelikaMthaniya uPhumlani Bonambi uthe kubalulekile ukuqhakambisa imfundo nokubuyisela emphakathini. Lokhu ke ukusho ngesikhathi ekhuluma neziko lezindaba le1KZNTV ngesikhathi ke kuzonikelelwa abafundi bakamatikuletsheni ngezinsiza kufunda. Uthishanhloko wesikole samabanga aphezulu iHlonono Secondary esikwamaphumulo esigodini saseMushane uthi kubalulekile ukutshala kwimfundo yabantwana. Ekhuluma neziko lezindaba ngesikhathi begubha inyanga yama-Afrika uthi njengoba beyisikole esisendaweni yasemakhaya kubalulekile ukuthi abafundi babe nazi izinsiza ikakhulukazi uma befunda isifundo sesayensi nezibalo. Lesikole sinikelelwe iphephandaba lomphakathi isivubela intuthuko ngezinsiza kufunda isifundo sezibalo phecelezi ama-calculator. Ziningi inkinga ezibhekene nabantu base-Afrika esizibukayo kodwa sesibonile ukuthi asike isixazululo sedlula ukuthi befunde. Okuba usolukhulu kakhulu ke kuthina okwenza ukuthi sikujabulele ukuthi namhlanje sibe kanye nesivubela intuthuko i-newspaper ezosilekelela kakhulu ukuthi ixhasa abantwana bethu ngama-calculator. Kuyiqiniso ukuthi siyazi sonke ukuthi izifundo ze-mathematics nezifundo ze-science ziyayidinga ukuthi abantwana bebe nazo izinsiza. Njengesikole ke sisemakhaya siyakuntula okuningi okulekelelayo kodwa njengamanje sibona ngathi umthwalo uzohamba kangcono uma sesinalo lolu xhaso silitholile ama-calculator nezinye izinsiza ezokuthi kufundeke kahle. Ongumsunguli wephephandaba lomphakathi isivubela intuthuko uthi kubalulekile ukuthi abantwana bazi ngemvelaphi namasiko yabo. Ingakho bebegubha inyanga yama-Afrika kulesi sikole. Namhlanje ke sihlonze lesi sikole kakhulukazi besine shortage yama scientific calculators umetric wakhona. Siyazi ukuthi sekusondela isikhathi sokubhala. So
siye sakhuluma ke no thisha omkhulu walesi sikole ukuthi ke sizofaka isandla njengephephandaba lomphakathi. Senze lokho ke sidume ngakho sihambele izikole, sihambele imiphakathi eyantulayo, sihambele even nalaba ba HIV and positive la suke khona sisimamisa labo bantu. Uphinde waveza ukuthi bayiphepha elincane lomphakathi kodwa elinenhlelo ezinkulu zokunikelela umphakathi. Uthi kunezingane eziqhamuka emndenini ehlwempu ngakho bayazinikelela ukuze umntwana abe nothando lokuya esikoleni. Siyiphephandaba lomphakathi elenza ke ama programs asimamisa umphakathi asigcina ngokubhala even ngoba kade kunama flood eThekwini kuneminye imiphakathi esivakashele saphosa futhi isandla njengephephandaba lomphakathi asivubela intuthuko ngokubhala kuphela kodwa siyenza masithi sibeka imfundo phambili izibanjwa zisemaphupho yila ama programs esiwenzayo njengephephandaba lomphakathi ukuthi size direct kulozo ingane kakhulukazi ezintulayo ngoba sike sibheke lezo ingane ezintulayo ngoba kunezingane uthola ukuthi esikoleni asifani siphuma emzini engafani. Omunye wabafundi abahlomule ngama calculator ohlobo loma scientific uthi ubonga kakhulu ngokunikelelwa ngakho bayathembisa ukuthi bengabafundi bakulesi sikole bakamatikuletsheni bazophumelela ngamalengiso. Sibonga ama-calculator because siyastrugglisha kwi-maths kakhulu. Sibonga usizo osukutholile osukela namhlanje and sithembisile ukuthi sizophasa kangcono kunalaba balast year. Besingathembisanga ke i-percent uthi ngawuba percent but besithe 85 kuyale ku100 besithembise ngalokho so-grade 12 kulonyaka. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuza Mando Sicele ngikwamaphumulo. Isekela lemeya ngaphansi komkhandlo semkhanya kude enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uKhila Mkhwanazi ophinde abe yilunga le-IFP uthi ke bazokwenza konke kusemandleni ukuthi ke bazivikele enkantolo ngomhlazi ngama-30 kuNhlaba njengoba ke iqembu likaKhongolose lifake udaba lokuhola lomkhandlu enkantolo. Lokhu kwekuza emva kokuba lo masipala uhlithwe iqembu le-IFP kuKhongolose emva kokuba ke amanye amakhansela ekwazile ukufungiswa kulomkhandlu. Emva kokuba iqembu le-IFP likwazile ukuqoka amakhansela ayo asuka kumasipala uMtobatoba azuya komela leli qembu kumkhandlu wesifunda umkhanya kude, leli qembu lakwazi ukuhlwitha lo mkhandlu kwiqembu le-ANC okuyilona beliqoqobele lo masipala wesifunda. Lokhu kuze ngemuva kuba inkantolo yavuna iqembu le-IFP ngokuba inikwe ithuba lokuqoka amakhansela azoyimela kumasipala wesifunda umkhanya kude. Kuyimanje leli qembu lithi liyaqhubeka nomsebenzi. Asiqinisekise ukuthi ukusebenza njengoba nibona nje la kwamasipala kuyaqhubeka. Kuhamba njengoba kuhleliwe ubuholi obukhona, ubuholi obungaphansi kweNkatha Freedom Party okuholwa ubaba uMudli njengomeya womkhandlu, ubaba uMadlopha njengoSpeaker womkhandlu noDeputy Mayor njengoba nikhuluma nami ke khona manje. Kuhamba kahle kakhulu emva kokuthi safaka i-petitions demand umhlangano ukuthi uhlale ngolwesibili ngomhla ka3 la khona safika ke sahlala namakhansela u18 eIFP engekho ke awe-ANC kodwa ke ayo11 esewonke angekho no NFPO yethu but ke saqhubeka nomhlangano wethu sabchitha ubuholi obukhona safaka ubuholi obusha nokusebenza njengamanje okuthe kungazaleleke ngeviki elidlule sezwa ke sekuthiwa ungqongqoshe uMEC obe uMEC ubaba uHlomuka ofisa ukuzivakashela nakhona nje samvulela sakhuluma naye kwafika nje kwaumhlangano nje normal efuna ukuzwa nje ukuthi isilandele imiphi imgomo ukukhipha ubuholi obukhona samchazela kwaphela kanjalo waphuma wahamba. Iqembu likaKhongolose selifake lolu daba enkantolo njoba isoli IFP ngokwenza izinto ngaphandle kokulandela umthetho. Ngakolunye uhlangothi iqembu le-IFP lona lithi lenza konke okufanele futhi lizoya enkantolo mhlazi ngama-30 kwephezulu ukuyovikela. Angisho ke umsakazi ukuthi akhona amaphepha enkantolo esiwatholile afakwe ubaba uMkhombo lo bekade uSpeaker nalo bekade uMayor no beUDeputy Mayor asenkantolo azolalelwa ngomhla ka30 May
abawafake ngaphansi kwe-agent application. Siyimiseleke ukuthi ngomhla ka-30 May sizoya defender ukuthi ke esimgudu esilandelile correct akukho ndawo. So ukusebenza kuyaqhubeka nje, umkhandlu uoperator ngaphansi kweNkatha Freedom Party futhi kusazoba njalo nangale kumhla ka-30 May. Sithe nje masifika msakazi sase sihlela kahle amakomiti lokho kuthiwa ama-department sabeka ama-portfolio, sabeka ihlalo bakhona. Ikhansela kade ihleli nje ngolwesithathu yenza lo msebenzi. Next week kusukela ngolwesibili amakomiti ayahlala ama-departments la khona singena shi manje ekusebenzeleni umphakathi wakithi, siphusha khona intuthuko yakithi, siphasisa khona ama-item azosikhiphela ngaphandle. Imizamo yokuthola ubuholi bukaKhongolose ukuqinisekisa ukuthi ngabe sebefake amaphepha enkantolo ayiphumelelanga kwaze kwashaya isikhathi sokuya emoyeni. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eMtuba. Asike siye ngaseyitolo ke sizobuya futhi neindaba zethu. Asiphinde sikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV asikhumbuze lezo ehamba phambili namhlanje. Lihlehlile Likazuma emgungundlovu. Isililo Kushona we-Action SA kanti ke sinikelelwe ngezinsiza esakwamaphumulo. Amalungu omphakathi kuwa-37 eNewlands West ngaphansi komasipala iTheku asanxusele umkhandlu kuba ke usukumele udaba lokulungiselwa izitamkoko ezingasebenzi osekupheleke iminyaka emihlanu zinganakwa esesidale kwaba nedamu lamanzi anukayo asevale inkundla yezemidlalo eWest Ridge yaphazamisa ke namabhizinisi abantu abadayisa ke ukudla okusheshayo. Ithimba namuhla lihambeleke lo mphakathi ukuyobona kabanzi lenkinga emva kokuthi ke umphakathi ukhale ngokugula obhekene nakho okholelwa ukuthi kudalwa yileli iphunga namanzi ke anukayo ageleza emgaqweni eduze namakhaya abo. Ziyandi igameko la khona umphakathi ukhala ngezinkinga zokubhedelwa izitamkoko ezingasebenzi njengoba namhlanje sihambele ngaphansi ka-Ward 37 eNewlands la khona umphakathi wase West Ridge ukhala kakhulu ngedamo okuyilona esilize lenza ukuthi bengakwazi ukuphila kahle ngenxa yamanzi aphuma ezitamkokweni anephunga elibi. Lo mphakathi ezinye zezinto okhala ngazo ukuthi abantwana baphinde babhukude kuwona lamanzi angcolile ogcina kubadalela ukugula. Ukuzwa kabanzi sinawe lamakhansela akhona la kumkhandlu waseThekwini elinalo ulwazi nelikhulumisana kakhulu nomphakathi mayelana nazo lezi zinkinga ezikhona kule ndawo, njengoba kule ndawo okuyinkundla ezemidlalo isiziyaphenduka idamu ngenxa yalamanzi ezitamkoko. Khuzwayo siyakubingelela silaka Ward 37 engenye yamaward oyisebenza kakhulu. Mhlambe uma ungasichazela mayelana nalenkinga esize ngayo yamanzi anukayo aseduze nemizi, isuka nini lento nokuthi ingabe ikhona yini izinto esinike nayizama ukuxazulula yona lenkinga lo mphakathi obhekene nawo, ngoba uma ubheka kahle kahle wona lamanzi agudla eduze kwemizi yabantu. Angibonga msakazi. Impela ngolesithathu oludlule ngibizwe umphakathi wala neWest Ridge wazongikhombisa isimo esikhona la. Ngolesine ngiletha abaka Parks ngoba njengoba sazi ukuthi iground libelonga kwa Parks, ngiletha abaka Parks bafike babona basebesho ukuthi khona bangakwenza ukulungisa isimo kodwa bona angeke bakwazi ukwenza ukudila nezinto zamapipe. So ngase ngikhuluma ke nabaka water and sanitation ukhona umphathi befanele afike la izolo ezoyibonela ukuzama ukuthi kulungiswe isimo esingamukelekile nala khona esibona ukuthi ngathithi kukhona nokulwa noma nokuhlukumeza amalungelo abantu ngoba abantu bakule ndawo babantu esingathi basengozini ukuthi bangagula noma inini. Siyabonga msakazi. Njengobuyizela ke elinye lamakhansela kumkhandlu waseThekwini nalo esilike la ihambela le ndawo laxoxisana nawo umphakathi
Kusenjalo sibe sesiba nayo futhi ingxoxo namalungu omphakathi asondelene kakhulu nayo le ndawo njengoba ezwakalise ukukhathazeka kwayo ngokuthi awasaphili kahle ubusuku nemini abhekana nalo leli phunga. Mina ke njengoba ngikhuluma nje nginebhizinisi lami nami la ngiliqhukuzayo ngibalekelwa na ama customer ngoba nje ezikhathini zantambama nasekuseni leli phunga livele lithi nje likhafule kakhulu. So nje ngithintekile kakhulu nami ngiyacela nje ukuthi bangenelele ngoba nami leli business ngiyiphilisa ngalo. Asikwazi ukulala ebusuku ngendlela ekunuka ngayo. Mawuvala amawindi ngathi awavalile ngathi uwavulile. Khansela wendawo naye uthi uyalwazi lolu daba kepha umasipala uphezukwalo ukulungisa inkinga basabhekene nayo indaba yezimali. Une problem ukuthi they are waiting for financial year end kuthengwe ama pipes ukuze kufakwe ama pipes amasha. So lento isenze idamage enkulu kangangoba kunemizi along uLocust Ridge eseyidamagele ngisho ama sewage pipes asevele ngaphandle damagekile ama banks eMhoshi stream ayawa izindlu zabantu ziyalenga iyona lenkinga. So umuntu uyayilandelela isikhathi nesikhathi kangangoba ngomhla ka-20 kuFebruary, it's 28 February, ngibhale incwadi ngayithumelela eofisini lika OSS Operation Sukuma Sakhe. La bengihambisa khona inkinga engifuna zi-attendwe ngokusheshsha. Iyenye yazo eseqaleni iWest Ridge iblockage ukuthi ngiyacela i-attendwe ngokusheshsha uma khona amasente avelayo. Ngutebogo Sibisi, ngibika ngeseNewlands eThekwini. Lowo ongubuso benhlangano engenzi inzuzo ifuna okuhle Foundation uLindwe Dube uthi ke ngenxa yokwanda kwesibalo sezingane zamantombazane ezikhulela zisencane baboneke kungcono ukusungula uhlelo lokukhuthaza ukuzwana nokuvulelana izifuba phakathi kwamama nendodakazi. Lolu hlelo lwethuleke ngokusemthethweni kwelinye lamahhotela kudlulwandle Richards Bay iBay Shore. Ekhuluma ke neziko lezindaba uLindiwe uthi lolu hlelo bazoliyisa ezindaweni ezahlukene ukuze ke kunqandwe lo mkhubo okukhulela kwabantwana bese bancane. Abanye baye bakhala ngokuthi ke kabalitholi uthando ekhaya. Ongubuso benhlangano engenzi inzuzo ifuna okuhle Foundation uthi ungavulelani izifuba phakathi kwamama nendodakazi, ukushoda kothando phakathi kwabo ikona okwenza izingane zamantombazane zikhulele zisencane. Ezinye zizibandakanye nobudlelwane nobaba abadala ngoba beswela uthando ekhaya. Namhlanje sithe kukusasa kuzoba usuku lomama. Sihlangane nomama namadodakazi abo ke sibonisane sibuyisane ekuphatheni izingane. Kahlehle uma ubuka obudlelwane abusekho inganeni nabazali abasaxoxe izingane thothi nje ba i-high rate i-teenage pregnancy sekune high rate, reason being asikwazi ukuhlala nezingane zethu sikhulume nazo. Izingane ziphosa ko sugar daddy ngoba nizizama ukuthola uthando lelo engayitholi kubazali bazo. So sitheke sifuna ukuhle interventions asibabize omama sibiza amadodakazi abo kuhlalwe phansi kube khona ama games asiwenzayo sibiza ama speakers abangama specialist kuma relationships bezothi asibuyisele ubudlelwane asibuilde sibuye sithi abazali abakhulise izingane ngendlela kuyona. Akusekho ukuthembana. Ingane incamela ukuthi iyotshela umngani wayo imfihlo yayo azobe ayihlebe ngayo. Ingane incamela ukuthi iphose kusugar daddy ngobani itshelisa izothola uthando. Ongunkosikazi wemeya kaMasipala uMhlathuze obeyingxenye lomcimbi uthi ubulahlekile ubudlelwane phakathi kwamama nendodakazi. Kanti kufanele ngabe labantu basondelene bancelisana ulwazi. Esikhathini esiphila kusona njengamanje asifani nesakudala. Mhlambe yena usana lenkolelo yakudala ukuthi ingane ekudala yayikhuliswa ngendlela ethile. Kanti manje isikhathi sesihlukile. Sekuyadinga ukuthi sihlangane sifundisane ukuthi iziphi indlela esingaphuma nazo ukuze sikwazi ukukhulisa lezi ingane zamanje ngoba asisafani nathi. Seyiphila esikhathini sazo nathi singa understand ukuthi ziphila kanjani. So kubalekile ukuthi sihlangane sinikeza namacebo ukuthi singayikhulisa kanjani lezi ingane ukuze sizwe siya phambili. Kodwa kusuweli incane ingane fanele iphathe ngendlela nawe oyibona ukuthi ikusasa layo liyoqhakaza nokuthi uma ibe nenhlahla yathola umgano iyokwazi ukuphatha umuzi womuntu ngoba uma uyintombazana ukuhamba kufika esigabeni sokuthi uhambe uyogana. Nenye indlela obaleke ngayo kubalekile ingane yentombazana
fanele ibe nokudlelwane okukhulu nomama. Ongomunye wezimenyo kulomcimbi uthi ukuze umntwana wakhe avuleleke akwazi ukukhuluma nawe njengomama kubalulekile ukuthi ukhulume iqiniso nomntwana wakho ngaso sonke isikhathi kanye nokuhloniphana ubeke umdali phambili. Ukuthi umntwana avulele kakhululeke webazali ngingathi iqiniso ngesizungisi bathi honesty. Abanye ngane zethu azibe seyihlakaniphile. Yabo lokho kuzama ukuthi mhlawumbe umboze ifike abantwana bethu bebancane babona yonke into. You know, so engathithi ingane zakho number 1 ube honest with them and yes ubahloniphe ukuze bakuhloniphe ngeke udemand irespect. Kahle hle irespect ke kuthiwa uyayiena ngesizulu ukuze uyithola ngoba nawe uyinikezile. Young as they are, but most importantly into engiyibona ngisebenzela ukubafundisa ngalonkulunkulu bebancane bengaka abantwana. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuze Mando Sicele ngise Richards Bay. Asiphinde ke siye itolo sizobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele ke mbukelo sabukele zona indaba ze1KZNTV asikukhumbuze lezo esithe sihamba phambili. Lihlehlile.Isililo eMgungundlovu. Isililo Kushona we-Action SA kanti ke sinikelelwe ngezinsiza esakwamaphumulo. Ake sibheke ke engosini yezemidlalo. Umgijimi waseLesotho onqobe u21 km kwi-Umzimkhulu District Marathon uthi ke kuphoqa ukuba ke afake ingcindezi emzimbeni wakhe njengoba ke izimbangi zakhe besitheleke ngobuningi bazo uzomphuca ke lesisicoco. uJobe Ratwane usawunqoba okwesithathu lo mjaho ka21 km usho lokhu ke ekhuluma neziko labezindaba emzimkhulu lana ke afike washaya khona intambo. Oseyinqobe okwesithathu iHelekwara District Marathon 21 km uJobe Ratwane uthi lo mjaho umphoqe ukuba afakele ingcindezi emzimbeni wakhe njengoba abagijimi bengazange bagijime ngonyaka odlule ngenxa yeCovid-19. Kodwa uJobe uthi ukwazile ukunqoba lo mjaho phezulu kwezimbangi zakhe ebeziningi kuona lo mjaho. Bekunzima ke namhlanje ngoba abadlali bebibaningi futhi bebezimisele bonke. Akubanga lula ke mina ukuthi ngikwazi ukuthi ngibanqobe. Kodwa ke ngiye ngathi ukuphutha more effort nga-ada more pain emzimbeni wami ukuze ngikwazi ukuthi ngibanqobe. uRatwane uthi akubhekile njengamanje azilolongela kona iNelson Mandela Marathon. Ukusuka la kwamanje ke sengibheke amanye ama-race azayo njengoWinnie-Mandela. Focus yami kakhulu kuMandela kwamanje. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uSkananda emzimkhulu. Mbukeleke ziyaguqa bese kuphathele zona osukwini namhlanje. Mina nawe asihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo. Nisale kahle emakhaya.